I-IFP ithi ANC ngayisekelanga komasipala abaqulusi nasemthonjaneni lapho kungekho khona qembu elanqoba ngamalengiso, nokuthi i-ANC yaphinde yabaphikisa inquthu nasetshozini nakuba i-IFP yayinqobele khona. Lokhu-ke kwenza ukuthi i-IFP nayo ingayisekeli i-ANC kwezinye indawo. Kuqhume iqupha kugcotshwa emkhandlu eMnambithi, eMhlathuze nakwamhlabi yalingana. Sibonile emkhandlwini eminingi la khona abaholi bakhona abangamakhansela abathathe isinqumo sokumelelana nalabo bebemelela iqembu ngisho la siyiwinele khona nje ngengcaca. Lokho kukhombisile ukuthi ngempela bebengayimisele ukuthi kuhlonishwe ukuthi abantu bakwaZulu-Natal bathini. ANC ivikela iso layo ngokuthi i-IFP iyona ekhombisa ungahloniphi isivumelwano sokusebenzisana eNewcastle naseThekwini. Thumele ukuthi iregion eThekwini itholele umbiko ukuthi obani laba abafikile bengena bemasha umkhandlu usumisiwe ngoba eThekwini phela umkhandlu ume ngoba ucishe ugesi kuyona yonke ingxenye yedolobha yaseMozambique, iMorningside and all other areas ngoba bekufe ugesi. Yikho kwenzeka lokho ukuthi obani laba abalethiwe baqoqa ikipa ze-ANC ubani lo bebatransporter bazabafika kanjani khona udaba lolo njengenhlangano esoliphenya sifike esigqibweni salo. ANC KwaZulu-Natal inxuse umbiko ogcwele kubaholi besifunda sayo iTheku ngemuva ukuthi amalungu ayo kuthiwa alethwa enkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida lapho begcotshwa khona umkhandlu. Lamalungu e-ANC adlubulindele othangweni asengena ngenkani endaweni yokugcotshwa komkhandlu. Eyindabeni za-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini.